wathathe wonke KwaNongoma enyakatho yesifundazwe eKwaZulu-Natal abantu bebefinqe imikhono bekhuculula njengoba kube nezigameko zokuyitapela ezitolo kwacekeleka phansi impahla kanye nengqalasizinda. Imeya yomasipala uAlbert Mncwango iphawulile. abantu beyithala polisi. Umphathi womasipala wakwaNongoma uMpumelelo Mnguni naye ube yingxenye yalokhu ebambisene nomphakathi. Njengomphakathi wakwaNongoma nezisebenzi kamasipala sibambisene nezinhlaka ezithize zomphakathi nohulumeni. Sizama ukuba silungise uNongoma, siqoqe yonke imfucuza, sisebenzisana nosomabhizinisi, sikhalelana nabo ngalesi sehlo esibehlele sokuba kuhlasele uNongoma. Olundi khona ibivulwa inxanxathela isitolo njengoba zike zavalwa ngemuva kwembhikisho enodlame kanye nezigameko zokuzitapela ezitolo. Sisafisa ukuba kusizakale abantu basolundi njengoba nesisho siyasho ukuthi umkhumiso ulingene indondolo. Kuzoba kanjalo nje kusasa nanokuthi ke amaphoyisa ke aqinisekisile ukuthi azokwenza konke okusemandleni ukuthi lapha emgwaqeni noma endleleni eziphikelele olundi kuza kuphela abantu basolundi abeze ezitolo ukuzothenga khona ngoba abantu bakwezinye indawo abavumelekile. iSABC ibikwamashu eThekwini KwaZulu-Natal namhlanje ekseni kanti le mfucuzo ibonayo lapha iqoqwe abantu bendawo. Umphakathi wase-Alexandra eGoli busenxanxatheleni nezitolo iPan African Mall uyokhuculula ngemuva kwezigameko zokuzitapela kwabantu. Clearly a good story from all the mess that has been happening and all the debacle that is happening right now in the country. So yes, all I can say is that it's the community of Alexandra at large who is doing this, nothing more, nothing less. Kanti nabantu abadayisayo sebebuyele emsebenzini. It's a loss, firstly, to us as a city of Ekurhuleni, because one, it takes time, to lobby for this type of infrastructure to actually be on our space. When we talk about township economies, we talk about exactly this type of facilities. NaseThembisa Plaza uyaqhubeka umkhankaso wokukhuculula kanti ikhona nezisebenzi kahulumeni ezizofaka isandla. Kuke kwabhekwana ngeziqu zamehlo eDeepsloot njengoba amanye amalungu omphakathi abehambe ebhekisisa impahla okusolakala ukuthi yebiwe ephuca labo etholakala kubona. Lezi impahla ithathiwe zasiwe emaphoyiseni kanti kusolakala ukuthi bese zizothathwa isiwe ngaphandle kwezwe. Kunentsha yaseNewcastle enyakatho yesifundazwe iKwaZulu-Natal naye bisemkhankasweni wokulungisa umonakalo odalwe izigameko zokuyitapela ezitolo kwacekelwa phansi nempahla. Lentsha ngenkathi isebenza ibicula iculo lesizwe Inkosi Sikelel iAfrika. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC. Izwa imikhuleko